Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Ziyanda ezokubulawa kwabantu eNdwedwe. uShibambu usengumgqugquzeli we-MK Party kanti kuvalwe isikole ngenxa yamanzi eMgungundlovu. Izindaba ze1 KZN TV uzifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Kukhalwa ngokugqoza kwamaphoyisa nokwanda kwezigameko zokubulawa kwabantu endaweni yaseNdwedwe. Induna yesigodi saseMolokohlo ngaphansi kaWard 3 uMsendecele uthi bangaphezulu kwesithupha abantu asebebulewe kanti umphakathi uhlale lovalweni. Bebehlalisa libhojozi umphakathi waseNdwedwe abasolwa ababili abakhombe lapho begqibe khona isidumbiso wesilisa wasendaweni obelahlekile. Induna yakule ndawo itshela iziko lezindaba ukuthi cishe bevile kwisithupha abantu ke asebebulewe kule ndawo. Umphakathi uhlezi la ngesimo esimbi ngokufa kwabantu, kodwa ke abantu kungabushwa muntu, kugcine nje kungathethwa cala nje. Abantu sebefile cishe ukuthi close 15 wabantu bedutshulwa la endaweni. Manje lokho kukhathaze kakhulu umphakathi, usuyesaba ngisho ukuhamba nje. Ileyo nto esiphethe kabi kakhulu. Lo mntwana ke lo ubelahlekile yena kanti ubulewe ngendlela ebesingayazi. Abaningi labantu basengisho sibali singaka besibathola betshingwe emahlathini ekhotheni. Amalungu omndeni wakwaVilakazi kule ndawo akhihle isililo ngesikhathi kuvundululwa isidumbu selungu lalo elahleke ngasekuqaleni kwenyanga eyedlule. Uphenyo lwamaphoyisa luholele ekubosheni kowesilisa nendodana yakhe eneminyaka engama-23 nabagcineke begonyuluka ukuthi ke uVilakazi bambulala babeke sebemgqiba ngaphandle komuzi wakubo. Umndeni uveze ukukhathazeka. Siphatheke kabuhlungu kakhulu kabuhlungu ngoba umndeni lo esikhulele kuona thina sikhula ila kuthanda khona la kugane khona uanti udadewabo kababa uthanda khona kulomndeni. So sikhathazeke kakhulu uma sibona ukuthi kanti kusekuvele ukuthi ingane yethu ibulawe khona futhi lapha. So ke lokho kusiphathe kabi kakhulu, sikhathazekile kodwa sithi siyabonga uNkulunkulu nomsebenzi wamaphoyisa nokubambisana nomphakathi ekutheni kugcine kutholakele ithambo lomntwana. Umphakathi wakule ndawo udela amakhaza abeshubisa umkantsha waqhinqa endaweni yesigameko njengoba ke ubulindele ukuthi abasolwa bezokhomba lapho baqhiba khona umufi. Kukhalwe ngokugqoza kwamaphoyisa akhala ke ngokushoda kweinsiza kanti ke ezinye igameko zibala ukungenela kwezaguga zigcelezwe nokunye. Kanti ikhansela le ndawo likhuthaze umphakathi ukuba ke ungesabi ukubika izigilamkhuba. Kodwa ngeke singawubonga umphakathi nawo ukusukuma kakhulu ngoba isigigaba lesi esibathuse kakhulu bonke abantu. Isimo bese khona abashoyo bathi bese besaba ngisho ukuhamba emgwaqeni bephucwa ama cellphone. Kodwa into esithi sifuna ukuyikhuthaza kumphakathi uphumela obala abakhuluma ngoba uyathola ukuthi mawulandela kahle bakhona abanye bafikele lo mfana ezobagcweleza bangasho ukuthi usibambana ufikile. Ikhani sebekhuluma manje ngoba sekwenzeke lokho ukuthi siyakhuthaza umphakathi ukuthi makwenzeke into ethile kuwena khuluma ngasese ukuthi cha usibani ufikile wenza 1 2 3 ukuze namaphoyisa kube lula ukusebenzisana ngoba must hide information kwenza ukuthi kube nzima futhi ngeke sikwazi ukula nobugebengu uma abantu bakithi bezosaba ukuphumela obala. Ukhulumela amaphoyisa esifundazweni saKwaZulu-Natal uPaul kanje. On Thursday, a search was conducted and a decomposing body was recovered. The two suspects are also linked to 2 murder cases, that of a security officer who was killed in May this year and was found dumped on the road tied with a rope, as well as the January 2021 murder of a man whom they allegedly stabbed before dumping his body on the street, few meters away from their home. Investigations are ongoing to verify the details around the suspect's alleged involvement in the murder of a pregnant woman whom they allegedly killed in Umlazi. The father and his son will appear in the Ndwedwe Magistrate Court on Monday. Indabeni ze1 KZN TV kubikunto mkhona Mvubu eThekwini.
Usenyelwe inyoni esandleni loyo ke waba yiphini likamongameli we-EFF osayijoyine iqembu i-MK Party uFloyd Shivambu njengoba iseqokwe njengomdidiyeli kazwelonke waleli qembu kungakapheli nasikhathi esingakanani ejoyine leli qembu. Umhlaziyi wezombusazwe uDokotela uZakhele Shamase uthi lesi kuseyisiqalo nje kwazise kusewuhlaka lwesikhashana lolo lukhona njengamanje kuleli qembu akayiwa nasengqungqutheleni. UShamase uqhuba ngokuthi angeke amangale uma ngase eminyakeni ezayo Shivambu abe ngumongameli waleli qembu kwazisa umongameli walo kumanje uJacob Zuma nesekela lakhe uDokotela uJohn Hlophe sebekhulile. Bakhathazekile abafundi besikole samabanga aphezulu iSukuma Comprehensive School eMbali eMgungundlovu kulandela ukuvalelwa amanzi. Laba ke bathi sekuphele iviki evaliwe amanzi bathi isimo senhlanzeko aseke esimene sihle. Baveze ukuthi lokhu ke kuphazamisa ukufunda kwabo njengoba namanje bevale isango bebhikisha. Isigungu esilawula isikole iSukuma Comprehensive School sithi sithole umbiko wokuthi isikole sikweleta izizumbulu zemali njengoba sivalelwe amanzi. Laba basho kanje ngesikhathi abafundi bebhikisha namhlanje befuna amanzi. Ngesonto elidlulile kuye kwafika ama-officials akamasipala uMsunduzi sazisa ukuthi bazovala amanzi ngenxa yokuthi isikole siyakoleta imali engango-3.5 million. Nokwasimangaza kakhulu-ke ngoba thina sayidinete besazi ukuthi i-department iyawakhokhela amanzi kamasipala. Ama-engagement besilokhu sinawo ne-department abekhomba lokho ukuthi bayawakhokhela as a result kunama-funds esingakwazi ukuthi siwa-accesse ngoba besazi ukuthi kukhokhelwa ngawo amanzi. So uma sufika umasipala sibabuza ukuthi kanjani basazisa ukuthi i-department selokhu yagcina ukhokhela amanzi 2022 September emveni kokuba kwakube ne-intervention eqhamuka ufama MEC Advocate Mshengu. So lokubagcina ngaleso sikhathi ukukhokhela amanzi kuzobe namhlanje abakakhokheli, so isikweletu sesikhuphuke saze safika kule mali engaka. Umengameli wabafundi uAphile Ntangase uthi ungafiki kwezimoto zamanzi kubadalela izinkinga. Ivatetkani afika kanye esikolweni, befika kanye ivatetkani uJojo Tank bethu balontunja sebe empty manje. Sukela last week shuthi bagcwaliswa sebe empty manje. So okwenzekile ukuthi nje bese be empty ulontunja ingane besizamba sezokha emkhoshweni, which is into wrong leyo. Omunye wabafundi abahlala ngaphakathi esikoleni uthi babhekene nobunzima kwisimo senhlanzeko ikakhulukazi. Unzima bakumele siye toilet ngoba manje asikwazi ukuthi sisebenzise ama-toilet la ngaphakathi. Akhona ama-toilet angaphandle. Inkinga esibhekana nayo iba sebusuku. Ebusuku kukhona abafana abasebancane kakhulu bayasaba nokuphuma ebusuku yonke lento. Manje bagcina betholetha khona lapha ema-toilet ekubeni engasebenzi. Manje sekunephunga nje eselihlalile impela mhlawumbe isonto lonke laphana. Manje ke-hygiene ayikho la ngaphakathi nje bengekho amanzi. uNtshangase uqhube wathi le nkinga iyabaphazamisa ekufundeni kwabo. Next week siqala ama-trial, which is manje kufanga ngabe isyllabus sesikade sayiqeda and sinophethe kumele sibenze. So nje sikuthola kunzima ngempela njengoba sime manje kuningi esikulahlekelwayo njengabafundi ba-matric nalabo abanye o-grade 11 up to 8 ngabe kuyafundiswa esikoleni. Umkhize uthi izinhlangano ezingenzi inzuzo zathi umasipala uMsunduzi wathi zingaxhasi uma uvalile. Office isitshela ukuthi umasipala gave them instruction ukuthi if kuwona umasipala wavalile amanzi bangeze ukuzolekelela ngamanzi kuleyo ndawo leyo. Umnyango wezemfundo esifundazweni uphawulile. Ngaqinisekisa ukuthi udaba laseSukuma nezinye izikolo ezisemsunduzi eziaffectwe ukuvalwa kwamanzi udaba esilathendayo ngolesihlanu nje odlule MEC kanye neMayor nama-officials from municipality and the Department of Education bahlanganile ukuthi balibheke lelo daba. Ezindabeni ze1KZN TV nguAyanda Dube kusemgungundlovu. Ungqongqoshe wezolimo nezokuthuthukiswa kwezindawo zasemakhaya uThembeni Madlopha Mthethwa uthi umbiko wezakamumva uveza ukuthi abantu abaningi abawusebenzisi umhlaba ikakhulukazi enyakatho nesifundazwe. Uveza ukuthi abantu abasukume basebenzise umhlaba noma bafuye. Ekhuluma nethimba lezindaba uMadlopha Mthethwa ngenkathi ke kunomcimbi wembokodo uveza ukuthi banohlelo olubizwa ngokuthi phezu komkhono lapho bezoqomelisa khona besifazane abasebenze ngokuzikhandla kwezolimo. Abesifazane bebehlangene bonke endaweni yasemkhandlwini obuka ngaphansi komasipala uMthonjaneni ukuzobungaza inyanga yabo uNcwaba baphinde baxotshelelwe nangolwazi kakhulukazi kwezolimo njoba lo mcimbi
ubuhanjwe longqongqoshe wezolimo esifundazweni KwaZulu-Natal uThembeni kaMadlopha Mthethwa. UkaMadlopha Mthethwa uthi umbiko kamuva Human Scientist Council uveza ukuthi abantu basenyakatho nesifundazwe banomhlaba omningi kodwa bawusebenzisi ngendlela. Siyafisa ukuthi sivumelene ukuthi kuvele ikakhulukazi uMkhanyakude, iZululand, King Cetshwayo, uMzinyathi. Sifisa kakhulu ukuthi ke abaphume ngoba indawo zamakhosi ivulekile, amakhosi abasiza basikele umhlaba nabo bakwazi ukuma balime ngendlela okulimeka ngayo. Uma kungalimeki kube ukuthi bafuya inkomo, imbuzi, izimvu nezinkukhu ngoba angeke indawo ingakuvumi konke. Siyabagqugquzela ukuthi abaphume baye emakhosini. UkaMadlopha Mthethwa uphinde waveza ukuthi bazoba nohlelo lapho bezokomelisa khona njalo ngenyanga abesifazana benza kahle kulomkhakha wezolimo ngaphansi kohlelo oluthi phezulu komkhono. Futhi ke ngibona ukuthi kuze baqoqozele kahle abantu besifazane sibe nomkomelo sizowenza othi phezulu komkhono la esiqoqozela khona ukuthi njalo ngonyaka sizokhipha iaward yomuntu wesifazane osebenze kangcono. Sizoqala phansi komasipala khuphuke ku-district izifike ku-province. Imeyo masipala waseMthonjaneni uMbangiseni Biyela uthi lo mcimbi bafuna ukuqwashisa abesifazane ukuthi bazivikele kanye nabantwana njengoba kunesigameko ezibikwayo mihla namalanga zokuhlaselwa kwabo. Izwe linje abantu besifazane belihlukunyezwa ngalendlela ukuze bakhuthaze ukuthi bekwazi nabo ukuyivikela, bekwazi ukukhipha umkhosi mangabe kukhona okubehlelakho. Ingakho sila ukubakhuthaza ukuthi enyangeni yabo yabesifazane ukuthi bekwazi ukuthi beqaphele ingane ngoba nezingane meziwuvanzi ziyahlukumezeka. Imbokodo kulomcimbi iphinde yanikezelwa ngesithombo engasitshala emakhaya njengoba ungqongqoshe eqoqozela ukuba kutshalwe. Izindabeni zo-1 KZN TV kubikuThabani Maphumulo emkhandlwini obuka. Uphinde wabingelela imantshi yaseMzumbe umsolo neminyaka eyi-17 ubudala osolwa ngokuzama ukunyukubeza ukushaya ingane eneminyaka eyisithupha wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile. Lo msolwa waphinda wavuma icala lokubulala uSinethemba Sibiya yena kweneminyaka eyisishiyagalolunye isidumbu sakhe esatholwa sesiqala ukonakala sicwiyiwe futhi edwengulwe amathumbu engaphandle. Icala liphinde lahlehla. Umsolo neminyaka eyi-17 waseMthwalume wasolwa ngokuzama ukunyukubeza ukushaya ingane neminyaka eyisithupha uvele kafushane enkantolo kamantshi yaseMzumbe. Lo msolwa kuthiwa ingane wayilalela unyendli iphuma esikoleni wayihudulela ehlathini eliseduze wazama ukuyinyukubeza nokwathi uma ingane ikhala wayishaya ngembokodo ekhanda wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile. Lesigameko sathukuthelisa amalungu omphakathi kanye nesigungu esilwa nobugebengu eMthwalume baphuma inqina ngokuthungatha umsolo base bemnikele emaphoyiseni. Umsolwa ekuboshweni kwakhe waphinde wavuma icala lokubulala uSinethemba Sibiya owayeneminyaka eyisishiyagalolunye ubudala wakhona eMthwalume. Isidumbu sakhe satholwa sesiqala ukonakala amathumbu engaphandle futhi edlwenguliwe. Umsolwa ube esevela okwesine kule nkantolo ebhekene nalamacala. Enkantolo akuvumelekile ukuthi kungene umuntu ngaphakathi ngaphandle kwamsolwa nomzali wakhe njengoba umsolwa eneminyaka eyi-17. Okhulumela uphiko lwezokushushiswa komphakathi uthi umsolwa uvelile kule nkantolo yaseMzumbe icala lahlehla. Lo mbiko benuhlanganisele uZamando Sicele wezindaba ze-1 KZN TV ngisenkantolo eMzumbe. Ake sihlabene nali khefu sihlangabeze nezinye masibuya itolo. Asibingelele siphinde sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. Ziyanda ezokubulawa kwabantu eNdwedwe. uShibambu usengumgqugquzeli weMK Party kanti kuvalwe isikole ngenxa yamanzi eMgungundlovu.
Amalungu omphakathi asedolobheni uMgungundlovu abhekishe ngaphandle kwebhilidi okuqhubeka uhlelo lokwakhiwa kwalo ekhala ke ngokungaqashwa. Laba benze lokhu ngesikhathi ungqongqoshe wezakhiwo zahulumeni nengqalasizinda KwaZulu-Natal uMartin Meyer ehambele leli bhilidi ukuyohlola umsebenzi wokulungiswa kwalo. Amalungu omphakathi asedolobheni eMgungundlovu athi akuqashwanga ngendlela ngesikhathi kuqalwa uhlelo lokulungiswa kwebhilidi eselidala eselizoba amahhovisi kahulumeni. Laba basho kanje ngesikhathi bebhikisha ngaphandle befuna izincazelo kuhulumeni. Sathola ukuthi abantu abaqashe la abahlali la ewadini. Sesisakhuluma ngalokho kwangena idlakela zamadoda osigantsonto bathi bazosibulala bazosidubula. Masithola bayibiza ngokuthi bayiforum engayazi negama lakhe ngoba sithe masikhuluma nabo la bayibiza ngelinye igama. Semahlalizo lokunye meeting balishintsha futhi lelo gama bayibiza ngelinye igama. Kodwa sitholile futhi siyabazi ukuthi abahlali kule wadi. So inkinga yethu manje ukuthi ukhansela shuthi yena usehamba nalabo abantu esibabiza ngama tenders mafias abasabisayo somphakathi masofuna umsebenzi. Into esicela la sicela ukuthi abantu basendaweni baqashwe. Sikhathela ukuhambisa amagama lapha e-office la council. Ngo-2021 sonke siwafakile amagama. Akekho noyedwa umphakathi okwabizwa. Sibona ngomuntu esesebenza nje athi ubhalelwe incwadi council. Kodwa uyilandelelisisa kahle into aka-appearishi kwi-voters roll. Sicela ukuthi bonke abantu laba abangasebenzi abangahlali ewadini abasebenza la basuke la kuqashwa abantu bewadi. Ungqongqoshe kulomnyango uMartin Meyer uthi bafuna ukulungisa amabhilidi asemadala bayeke ukuqasha. This is part of our department's commitment to repurpose our current buildings, not to go and hire buildings, but to repurpose, change into offices what we can, but also to try and revitalize the inner city areas of places like Msunduzi, Pietermaritzburg, where we own quite a few properties, and some of these properties are dilapidated, and we are here to show that we are also doing our bit to make sure that the city will look great and wonderful again one day to attract investors. Umeya uthi kufuneka ikhono elithize kwizisebenzi eziqashelwe ukulungisa leli bhilidi ngakho awamaningi amathuba okwamanje azoqasha umphakathi. Projects like this where we restore a heritage building is specialized work. So unfortunately we cannot employ as many community members as we would in other projects because the type of people we need to do this work have to have very specialized skills. And I think we as a department are giving the undertaking that we're going to relook how we approach these projects to see if we can start a bit earlier and help empower communities to have the type of skills that we need to try and prevent disruptions like this. I applaud the community for coming to us peacefully. I have from the start made it very clear I will talk to anyone who wants to talk to us on the flag of peace, and we have done so today. Leli bhilidi kulindeleke ukuba lithathe iminyaka emibili ukulungisa kwalo. Esindabeni ze1KZN TV ku-Ayanda Dube eMgungundlovu. Umnyango wezemfundo kwisifunda iKing Cetshwayo enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uhlele iMaths indaba nalapho othisha bezibalo kanye nothishanhloko bezikole ezahlukahlukene behlangene ukuzocobelelana ngolwazi. Umqondisi kulesifundazwe uWelile Nzama uthi bafuna ukuqinisekisa izingane ezinikwa ulwazi olwanele zisemazingeni aphansi ziphinde futhi ziphase ngo51% lesifundo. Ukwehla kancane kwemphumela yesibalo esifundeni iKing Cetshwayo kusukumise lesi sifunda njengoba sisingathe iMaths indaba nalapho bekuhlanganisa khona othisha bezibalo kanye nothishanhloko bezikole ezahlukene zamabanga aphansi naphezulu. Umqondisi kulesifunda uWelile Nzama uthi bafuna ukunyusa izinga lokuphaswa kwezibalo lufinyelele ku50%. Ikakhulu siyambheka ugrade 10 ingane seyibalekela ku mathematical literacy sifuna ukuthi ke ngoba sihlangene la nezincitha buchopho ngothisha bezibalo sibheke indlela zokuthi izingane sizi attract eziningi zizokwenza mathematics ezikoleni. Sikhuluma la ngokuthi imaphila foundation phase imaphi lama skills nama competencies ne knowledge esiyidingayo futhi sifuna ukuthi izingane zethu right from the onset ziperforme mathematics above 50%. Abanye bothisha nhloko bezikole bebeyingxenye indaba bathi bakholwa ukuthi ulwazi abalutholile luzobasiza kakhulu ekutheni bakwazi ukuletha ushintsho esikoleni zabo. Okunye kubalekile ngufundile ukuthi nakufanele othisha bethu siba develop
bakwazi ukuthi bebe developed sibahambise kuma seminars nakuma workshops sikwenze futhi nama developmental sessions ngaphakathi ezikoleni ukuze othisha bethu imaths bezoyazi ngempela sibenzise futhi sibangenise nakuma PLCs ukuze bezokwazi ukuthi sibe nama papers nje sizowenza like othisha bemaths bahlangane ndawonye benze into ebalekile ezokwazi ukusiza abantwana ngisizakele kakhulu ngizophindela esikoleni ngenze konke lokho kade kushiwo la engofundile nakwabanye principal isikole sethu asezokufana naqala. We have learned that we need a lot of resources with our learners and then also our educators by enhancing the mathematics skills and how to work with the learners to carry that over to them so that they've got the necessary skills to go through the junior phase and then going on to the senior phase. And then we also will equip them with the gap, the bridging gap from the junior phase going on to the senior phase and as well the senior phase that they need the relevant information. Umphathi ophiko lwezemfundo eRichards Bay uthi lokho kuzosiza kakhulu kubafundi abasuka emazingeni aphansi ukuba badlulele nalo ulwazi esikoleni zamabanga aphezulu baphinde bakwazi nokubona inkinga okuyiyona edala ukuba bangakwazi abafundi ukudlula nolwazi besuka kumabanga aphansi. Sihlangane sonke siyothisha noma ngabe yipi level ukuze sibonisane ukuthi iziphi lezi zinto izingane ezifika zingasazazi noma sibonisane ukuthi yini ebalekile okufanele abantwana bayifundiswe bese sebancane bayibambe ukuze bathi beqambe bephuma befika phezulu ka grade 8 bafike nayo bengayikhohlwanga. Le indaba ithathe izinsuku ezimbili kanti beyihanjelwe nayisekela likaNgqongqoshe wezemfundo kuzwelonke uRegina Mahawule. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Isikole samabanga aphansi esakhelwe endaweni yasemakhaya isibambisene primary esizinze eMthunzini emazimeleni isigodi enyakatho nelikaMthaniya sinikelelwe ngemfaniswane yesikole yabafundi. Le mfaniswane iqhamuke kumalungu omphakathi ahlanganile akhipha lolu xhaso lomfaniswane wesikole. Injabulo beyibhalwe emehlweni kubafundi besikole samabanga aphansi isibambisene esizinze endaweni yaseMthunzini emazimeleni isigodi enyakatho nelikaMthaniya. Baba nomqondo ukuthi ke sifake isandla ikakhulukazi ezinganeni endaweni ezingenayo uniform kahle okumqondo owawuqhamuke nodadewethu uSimangele Dindi wabeke esesiropha inike singabantu abakhule endaweni nala khona futhi esafunda khona kuso lesisikole. Akho ke nje namhlanje besizo hand over ngokusemthethweni okuncane sizamile ukuqoqa ekuthenini izingane zethu sikwazi ukusizakala. Kanti ke baphinde baveza nokuthi bayakujabulela ukuthi kukhona nabanye abafaka uxhaso kuzophinde futhi kulekelele nakulabo abangathatha entweni ngenxa yokushoda kwamathuba omsebenzi. Njengamanje kukhona ama uniform akwazile ukuthengeka ngenxa yokuthi sekunabantu abade befika befaka okuncane abakufakayo. Ngalendlela ukuthi lento njoba siyiqala nje sifisa ukuthi ke iqhubeke siyafisa futhi nokuthi ke akuthina mhlawumbe sodwa safunda la baningi abantu abafunda la ngoba isikole sesidala kakhulu esofisa ukuthi ke wonke umuntu ofisa ukufaka isandla akwazi ukufika la esikoleni. Okusijabulisa kakhulu ukuthi abanye bethu abakhona uku-afforda yonke into edala lokho amathuba omsebenzi nanokuthi abantu abasha bayinikele kakhulu ezidakamizweni okungaba uphuzo noma ngabe yini esidakamizwa. Uthisha nhloko walesi sikole uveze nokuthi bengakujabulela umnyango ungafaka olunye uxhaso ngokulekelela kwisikole. Siyafisa ke njoba manje kuyisikhathi se-technology uhulumeni njengoba kububha nje abantwana mhlambe mabengaqala emabangeni aphansi ukucofa kokhompyutha ukuze bakwazi nalabo phela abakahle ko-IT baphumelele. Izindabeni ze-1 KZN TV ku Channel 261 ngingumabongi Mhlongo ngise-Richards Bay. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabezene ngosizo zomnotho kanjalo nezemidlalo masibuya. Asibingelele siphinde futhi sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko ezihamba phambili namuhla.
Ziyanda ezokubulawa kwabantu eNdwedwe. uShibambu usengumgqugquzeli we-MK Party kanti kuvalwe isikole ngenxa yamanzi eMgungundlovu. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli liwu 17 rand 92 cent uma liqhathaniswa nedola laseMelika libe u19 rand 98 cent uma liqhathaniswa neeuro lase-Europe libe u23 rand 47 cent uma liqhathaniswa nopondo waseBrithani. Igolide lona lingu $2,504.78 i-ounce kuthi uwelo ngahluziwe ube u$76.05 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Usihlalo we-Richards Bay uSifiso Jomo Biyela uveze ukuthi babuyise kwesoqeqesha uBrandon Truther njengoba bembona ezokwazi ukubazuzela abakufunayo. Leli qembu limemezele ukubuya kwalomqeqeshi ngesonto ledlule evala isikhala sikaVusumuzi Kanu Vilakazi osize iBay iviki izembe eyihlenge emidlalweni yokuhlunga. uTruther owake wayicija iBay isadlala kwiMotsepe Foundation ushiye iUppington City egijima kuso lesigaba. iBay ke ngesizini edlule igcine isinda emidlalweni yokuhlunga ngeka-2022-2023 okwakungeyokuqala esigabeni esiphezulu. Yakhuphukela ke ekugcineni kwasongwa isendaweni ye-13. Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulu mnyama ondlela zemhlophe ngiyaziguqisa bese kuphathele zona namhlanje sihlangabeze futhi kusasa ngasi isikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.